Sanibonani guys, naniyazi ukuthi mina ngibona kwama-screen enu kusho khona ukuthi ngiphethe isigaxa eshisayo sendaba. Hayibo guys, senizwile yini? Yazi ngiyibonile le ndaba izolo ngathi hawu. Hayi, shuthi thina vele sisemuva ngempilo. Naye phela intombazane isivele yahamba yothengela indoda yayo i-GTI noma iPolo angizazi imoto. Intombazana yase-university, e-University of Zululand. Yathi nje, baby, nayo imoto. Wena uhlula lokuthengela indoda yakhe i-stick sweet o. Amantombazana athenga imoto manje. Lapho intombazana yena akanamoto. Yabona nje, uthe nje indoda yami, ngifuna indoda enganamoto so ngizoyithengela. Hayi mantombazana nihamba ngomunye ushuni manje. Hayi nihamba ngesinye ispeed manje. Nile.